Nkosazana. Hayis. Kwenze njani imoto ihambe ngathi yakhohlela nje ginqi? Besongena la garage. I think it's high. Awungiphe lokho kushayela. Driver's license. Oh. Nice. Oh. Hayi Nkosazana senza lento ekuthiwa i-random search. Sihambe sisearcha zonke imoto ukuthi ngaba yikho into illegal ekhona la. Bakhona ukuthi illegal la. Hayi ngizocela ukuyibonela leyo Nkosazana, ngizocela umile ngaphandle ngiqale ngiseshe wena mase ngiseshe imoto. Ngiphume. Yebo. Uyabona phela ngithelile. Cisha imoto. What yini? I-random search. Senza i-random search. Yes. Ngicela ungibambele imoto ubhekile. Kanje? Yebo. Hayi sashonga please. Kona kubuke ngathi akukho kubo okuphethe. Okuhle kodwa. Ake ngiseshe nala. Mana lapho kanjalo. Kulungile. Bathini lokho? Hayi. Ikhondom phela le banana. Hayi Nkosazana. Ikhondom phela le. Ikhondom le banana. Yebo, i-condom. Ikhondom yenzani ibanana? I know isiza ukuthi ubanana nje ungasheshe ukubola. Ngekhondom? Hayi akusheshi nje bola phela. Nokukhamba. Ayi kodwa angishaya ibite. Usebenzile lokhu khamba. Angiphiki baphoyisa usebenzile Sis man. Awa. Yile nto yenza Nkosazana ungidlisa amanyala. Yazo nje ngokuboshwa. Lento yenzayo ibizwa nge-vegetable abuse man. Ayikho into enjalo phoyisa. I-vegetable abuse lento yenzayo. Unyukubeza ama-veg. Hayibo ikhona kade into enjalo. Ikhona and ngizokubopha ngempela. Hawu baphoyisa. Ayikho enye indlela mhlawumbe singenza ngayo. Oh, khona i-idea nayo? Ya, ikhona and uzoyijabulela kakhulu. Okay, ngingajabulela ukuyibona. Hey, cisha. Umthethweni ukhohlakele. Nibuka le video kuze kufika la nje, yini le nifuna ukuyibona. Niyazi ukuthi ithi incwadi kaJobe obuka imkhuba uyojeziswa, uyosha nokusha esihogweni. Cisha. Uyabona ke ingakho ngengisaye esontweni ngempela. Abo manje uzovela ngisuselele ithishu le.